Yeah, Abafwethu, ngiyobahlangene la ne-meeting ekhona. Cha uthi nonke kodwa nizoba ninalo ulwazi ukuthi ule mamba akakwazi usijoyina. Akekho ongazi ukuthi ule mamba usebenzela kude. Hayi bafana into ezwakalayo lo. Yeah, into esokhuluma ngayo lana imfuyo yale ekhaya. Efasikume ngayo ngoba nazi ukuthi khonani, khona izinkukhu, khona nenkomo, khona nezimbuzi. Kodwa into esogxila kuyona kakhulukazi sizogxila maphi ezinkukhwini. Siyaphela. And futhi siphela ngempela ke manje inkukhu sale ekhaya esibayeni. Into ebuhlungu amaqhubu ngiyabona ngicingwa khona. Cha uthi nonke ngiyakuza khona ngisho kunene. Hayi siyabuza. Nejuphi yezona? Hawu. Anami ngiyeza. Ayiwandi ukuthi uMagic uzwile. Hayi nami baba ngiyezwa. Ngiyathemba ukuthi uBut Magic naye uzwile. Hawu. Wonke umuntu wakhuluma as if imina ngedodla inkukhu la ekhaya. Ngenkukhwana nje engazidla la ekhaya sengaze kubanjwe meeting. Kubanjwe meeting nje yezinkukhu. Kanti zingakho inkukhu la ekhaya? Ileli qhudelelo kwangathi alibone emehlweni. Kube lesikhukhukazi lesi sasigcwele okhuphe noma sasimnandi osona Nkosi yami. Bese kuba ile nkukhu le yayincane izacile ongafunga ukuthi ibanjwe ingculazi. Kodwa ama inside akhona amathumbu ayiweve engeve emnandi. Ngakuncisha nje wona. Bese kube leli linye iqhude leli qhude leli ngaphupha ngilidla. Mengithi ngiyavuka ngangilele la emva kwethu. Mengithi ngiyavuka na la eduze kwami. Ngavele ngabona ukuthi hayi akuvele kufezeke iphupho ke la. Hawu. Okay Magic Fethu. Ngicela ungabusazidla manje inkukhu. Awuyeke manje. Wenze njalo. Ayinkinga le. Bafowethu. Yeah. Kunganjani mengase Mangase nje bafowethu Mangase kube njani? Mengase Mangase kube njani? Now awukhulume phela manje. Hawu uzoloku usitshenta yodwa. Mengase nje bafowethu sidleke inkukhu eyodwa nje sibungaza ukuthi i-meeting yethu ibe impumelelo. Hawu. Magic Fethu kade kuthiwa manje la. Oh bafowethu makuthi izinkukhu enikhulumelayo singanquma phela noma imbuzi eyodwa ke noma inkomo. Hawu. Bafo